Wengenza kwethu ngethemba ukuthi ngiyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsisi aka inkosi yo-admin. Uma uqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi ucinzile usubscribe uthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Emva kokusabalala ke kwayithombe ey'nkundleni zokuxhumana la kuvele khona ke imoto ke ne-number plate ebhalwe ukuthi phathasi GP esengozini noma ke ebukeka isengozini. Abantu abaningi bebeyitshela ukuthi ngenzeka uduma kahle usengozini yemoto noma abantu bese beyitshela ukuthi ke uduma kahle usengozini yemoto. Uma kahle usephumela ubala waveza ukuthi cha wengenza kwethu amampunge ke lawa yena nje uright futhi ke akalimele endawo waze wabhala ke kwenye i-comment ukuthi kazi ubani lo omzonda ke kangawe ngani. Sengathi ke isithombe lesi esedithiwe uduma kahle uGrand alright ke ngokuchaza kwakhe ayikho ingozi emehle njengoba ke lesithombe sibuka ke sisabalele ey'nkundleni zokuxhumana. Abantu abaningi bese beqalile bekhuluma ngaso ke endaweni eningi ehlukahlukene. Mina mfisa ukuthi izimvo lakho nombono wakho uthi ngicabangani ke ngalo daba hlangana comment section.